Ngiyabonga kakhulu kuwo wonke ama-members we-Will Street Production akhonile ukuthi angi-inbox-e for uku-actor kule stori lesi esishutha manje. Imali iyaxabanisa, i-title yakhona leyo. Ubhuti omdala ubhethaye ubhuti omncane ngendaba ukuthi ubhuti omdala ushaya ngesithembu, unomfazi waseGoli, unomfazi wasemakhaya. So umfazi waseGoli uye othe babhethaye ubhuti omncane. So ubhuti omncane uzophathwa yisifo vele sokucacazela like aphinde akhohlwe, so kube ngathi akusaso umuntu like uphila kahle ekhanda. So kuleso story leso kuningi like esingakulindela because kune-action sabu-comedy nyana, so yabo nami ngizobe ngikhona niyadlala manje sengi-strong ngisafana nje ngasekucaleni manje ngishaya ama-language anzima kabi yabona, zanovaya zanokhujuvai zai zanobesasa zo ayo hacks ngishaya wona lama languages lawa ne. So kone i-out yami engizoyi-feature, so nizosibona kokwamanje sisasebhizi nge-shooting. Unfortunately angeke sikhone ukusenda ama-clips, sizonisendela vele mase sicedile yonke into. Sizoba khona ku-YouTube naku-Facebook sizofaka ama-short clips naku-TikTok. So sizobona. Ngiyabonga kakhulu for i-support yenu bafethu, ningangikhohlwa. Vusi lami leSimazibo, ngiyanithanda kakhulu. Shap shap.